7, talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Sawubona and welcome to the special edition of Indaba Yesintu. Yes, kusengama holiday. Buka nje namuhla umhla ka-31 kuDisemba. So i-New Year's Eve. But sikunika indaba yesintu. On this show, sikhuluma ngeculture, i-tradition. Let me remind you ukuthi uyithola le conversation via iGagas FM app as well as ku-YouTube. Nakuma socials, naku-TikTok, Indaba on Gagas FM. Just search ama pages ethu. You will get a glimpse of okukwenzakalayo kuyona le episode yethu. Igama umeneliswa kaNdwandwe on Gagas FM, the sound of KZN. Namuhla sikhuluma about the significance of cleansing. Ukubaleka kokuthi uyihlanze, uyigeze, ikakhulu ngoba qala unyaka. Uzoqala nje kusasa, abantu bazohambe beyobhukuda, abanye bayemfuleni, benza zonke izinto ukuze bethi mase befika lapha baya khona, bekuthi ba right, bayazizwa na spiritual ukuthi yonke into ihamba kahle. And on the show ke soke singahambi sodwa, siba nama guests ethu. Namuhla nje I have a guest umlondolozi Magubane. He is a cultural expert. Komose, welcome on Gagas FM. Khamba kahle? uMathomonya ucela ukubengelela ababukeli nabalaleli kona wonke ama platforms. Yes. And this show is produced by the award-winning Mr. Sphelele Nzuza. Let me start here, Nkomose. Yes. Kusasa umhla ka-1. Yes. Abantu abaningi baswegcwele kuma-beach beyobhukuda emakhaya. They will go to emfula ngohlukahlukana makuthi ke iphephile leyo mfula leyo ekhona. Yeah. The significance of i-cleansing kubaluleke ngani ukuthi uyigeze nje umuntu? Ukuyigeza ave kubalekile ngoba umoya uyangcola. Yes. Manje makusuke kungcola umoya ila khona manje ekusuke kubhidane khona ke manje inhlanhla zakho nokuthi ukhanyiseleke ngokwempilo. So manje ukuyigeza nokuyihlambulula ila usukuhlambulula khona umoya wakho ukuze uzoxhumana nawo wena uphinde nawe ukwazi ukuthi ukunikeza i-direction wona ngoba umoya mangabe usekukhanyeni futhi uhlambululekile Ndwandwe ila khona ukwazi khona umoya ukuthi ukukhanyisele nangokwempilo yakho nezinto ekufanele uzenze nawo futhi ubuza ukuthi wona udingane kumoya itself. So ukuyigeza ave kubalekile esikhathini samanje. Sikhuluma nge-context of amanzi. Ukuthi abantu bayobhukuda, abanye bayigeza ngendlela ezahlukahlukene. Let us be specific nendabeni yokubaleka kwamanzi. Amanzi abaleke ngani nje kumuntu in general, ngabe uyayigeza noma kupho kwenzayo, abanye bayawathandaza kubona. Abaleke ngani amanzi? Amanzi awukuphila. Number 1, ayikho into okwazi ukuthi uyenze amanzi engekho ngoba even ngisho ulimi lwakho for it to flow you need the saliva. Yes. Of which amanzi ewodwa awukuphila ngoba ngaphandle kwawo kunezinto ongakwazi ukuthi njani uzenze. So uma usuke uye emanzini ila usuke uyoxhumana khona noNkulunkulu wamanzi ngoba ayikho into ehlambuluke njenganamanzi. For instance, wena ungageza lapha kodwa yazi amanzi uma ekuyajomba amatshe awu7 asehlambulukile. Yeah. Regardless ukuthi mhlawumbe lo kade egeza lapha ngenhla ugeza ngomuthi ugeza ngeswasho noma ugeza ngani wena wabona ngathi aphiki. But spiritually uma ekenja jomba amatshe awu7 amanzi asesekuhlambulukile. So wena la ngeza usungaqala wenze okwakho nawe ngoba amanzi accommodate wonke umuntu osuke eyekona ngaleyo nkathi eyokwenza into yakhe abhekene nayo ngoba amanzi akwazi ukuxhumanisa nomkhathi especially mangabe usukuyigeza. This is a special edition of Indaba Yesintu. You're getting this episode via iGagas FM app, na YouTube, via video as well as audio with umeneliswa kaNdwandwe, and I'm joined by Umlondi Magubane. He is a cultural expert. Sikhuluma the significance of cleansing. Magubane, we have touched indaba ethinta amanzi nokubaleka ukuthi kubaleka ngani uyihlanza. Lapha abakholelwa emthini ukuthi kumele begeze ngemithi thizeni. Kuphi lapho ngathi khona ukuthi khona powerful between amanzi nomuthi nanokuthi lapha bathi mina hayi ngikholelwa emthini singathi ba right bona noma sesingathi usuke sekuhamba nokuloya nokuthakatha.
yazi nje just to argue against that but nje ngizosho into ezobihlana kancane Yeah. but not ukuthi ngoba mhlawumbe umuthi namanzi but na umuthi mangabe usebenzisa ufaka amanzi Oh yeah. yabo so na umuthi ngeke usebenzise uhamba wodwa kuyizihlahla nje ngeke ihlahla so na umuthi kuze uthinte ufuna ini amanzi for it to work but to answer your question Ndwandwe kuya ngokuthi idlozi lomuntu lifunani Oh yeah. noma lo muntu umoya wakhe mosukumembethe ufunani ngoba if ukuthi umoya wombethe lo muntu ufuna specific muthi to cleanse himself or herself kufanele lo muntu ahambe njani awuthole ngoba into ekufuna ijabule kakhulukazi yini umoya Oh yeah. so mangabe umoya wakho ungajabuli ngisho ungenza ini leyo nto yenzayo ayikho kwenye inkathi before you touch amanzi before you touch umuthi before you even touch iswasho qala uthola ukuthi umoya wakho yini wona oyifuna noyidingayo You're touching endaweni ethinta iwasho zihluke iphi kukhona lapho izindlela ezihluka ngakhona ungakwazi uyihlukanisa ukuthi iswasho esinje lesi esinje lesi ya angithi manje nazo zihlukene ngoba khona esihlaza khona esiphinki khona esinjani njani nazo uma zigeza umuntu zimgeza ngokwahlukana khona ezigeza umoya khona ezicacisa amaphupho khona ezenhlanhla khona ezemali so kushayana ngokuthi idlozi lakho lona mangabe lifuna iswasho sani yes isiphi lesekufanele usithinte ukuze usebenzise bese kube khona ukhaya yazi sisakhuluma khona into engizoyisho very unique khona into elapha esingakaze sikhulume ngayo kakhulukazi umlilo yeah do you know ukuthi umlilo uyalapha sesiyajula ke manje umlilo uyakwazi ukuthi ulaphe now kukhona ukuthola ukuthi umuntu ubelethiswe isilwane sasemanzini so lesilwane ngesikhathi sikhandwa bese lo muntu abelethiswe sona so lo muntu ngesikhathi eqamba emanzini eyozigeza lento bese ifika ingalapheki oh yeah ngoba vele Isilwane lento sasemanzini. ekuye vele isilwane sakuphi sasemanzini so now what you need from there usudinga umlilo kodwa hayi ukuthi ushisa umuntu because na umlilo na umthandazo na uwodwa you cast ama demons you cast everything with fire yeah so usuthola manje indlela mhlawumbe noma ushisa amaphepha noma umlilo ikakhulukazi ukubona mangabe kuthiwa intombi yenzela umemulo noma nani ukuyibona mase ijomba umlilo oh yeah that's a certain tradition right the esuke so yenziwe kune significance Yeah. ethinta umlilo so manje na umlilo on its own uyakwazi ukuthi ulaphe ngiyakuzwa amagubana I want to wrap this conversation ngokuthi kwesibheke ukuthi laba bazothatha nje bethi hayi angibheki angihlanzi angina cleansing Yeah. ubungozi bokuhamba ubuyele emsebenzini ubuyele esikoleni noma kade uvakashile wathola imoya kwezinye indawo usubuye lapho ojwayele ukuhlala khona kwi-household yakho so ubungozi bokuthi ke ungayihlanzi noma ngingale kwenkolelo ukuthi uyakholelwa khona or not but ubungozi bokuthi nje uthi hayi noma unganaki ake ngisho njalo kunezinto that happens in our lives and then we take it as norm kanti akunjalo lo muntu udinga ini udinga cleansing yeah ngizothi gqa bese ngiyabuya khona omunye usisi noma ngithi omunye umuntu nje ewafika kumina mayefika usenze i-teaching for past 6 years ushaya imodule eyodwa ukuze akwazi graduate ngifuna ukukhuluma ngani la nge-cleansing 6 years ushawa imodule eyodwa ukuthi agraduate bese ethola umsebenzi we-teaching bonke abantu ayefunda nabo nabeze emva kwakhe bayephasa lento bese ngithi mina sihambe semfuleni yeah sihambe naye afika ngene emfuleni le module esimhlule for 6 years afika ephasa namhlanje uthisha uyasebenza so kunezinto ezike zenzeke empilweni zethu bese sicabanga ukuthi thina this is part of us or vele kusho ukuthi sidalelwe lento yenzeke kanti kanti akunjalo so wena hamba uzigeze uhlambulule lento ngoba kunezibopho kwenye inkathi ukuthi akuzona zakhe ezedlozi so lo muntu okwembethe wahamba eboshiwe ngo1 2 3 4 mugeze kunezibopho eziboshelwa wena ezomuntu uphile kunechitho zedlozi khona ichitho zakho
So mangabe wena ungayigezi ungayihlambululi kunezinto ezimbi ezizokwenzeka empilweni yakho bese uyacabanga ukuthi lento ukuthi idaliwe ukuthi yenzeke wona Yeah. akunjalo kuphela bekufanele uzane ugeze. So kubalekile ukuthi mangabe umuntu ukuthi uhambe uyigeze. Geza. Nanokuthi kwenye inkathi ke wena Ndwandwe thola ukuthi lezi inkingo obhekene nazo wena zidingani zifunani ngoba kwenye inkathi ungayenza i-cleansing kanti you need to touch base at umsamo. Hayi. Ngiyakuzwa Nkomoza. Uyayibeka. The importance, the significance of e-cleansing. I hope uzwile. Make sure that you do share le link yethu so that kuzokwazi maqala unyaka kube khona uzokwazi esizakale. Ikhona le link via iGagasi FM app na ku YouTube na kuma platforms eGagasi FM. As a cultural aspect Mlondolozi Magubane, how do we get hold of you? Utholakala kanjani? Njengoba nje sithi mhla ka1 abantu abeze sibageza sibahlambulule ngolwesine nangesonto umuntu uyaqalwa ngelonyaka omusha kaJanuary umuntu ugezekile. Yeah. Ngitholakala eClermont ngolwesine nangesonto. Inombolo engitholakala kuzona zimbili. Eyokuqala ethi 061 921 9881. Esibili ethi 079 42 80757. Komoza, I appreciate isikhathi sakho. Let me thank you ubukele ulalele the special edition of indaba yesintu. Sikhuluma ngeculture, sikhuluma ngetradition. Ekugcineni singabantu kukhona isiko, kukhona futhi ke nosiko mpilo. Isithuba lakho leli ukuthi uzwe phinde futhi kwazi uengage. Ayiqhubekele conversation ku TikTok indaba on Gagasi FM. Thanks for watching. Indaba yesintu, the special edition izobe khona futhi na next week. Shapu. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku.